kunjalo ke madoda, kunjalo makhehla, kunjalo salukazi, kunjalo madoda. Ngithi angishaye ke lena. Kwashe enye indoda yathi ziyakhala. Thina sesiyenza bukhoma ke lento. Siyenza bukhoma. Ukuyenza bukhoma lento akusho ukuthi wonke umuntu ofika la ekhaya siyenza bukhoma. Nanga umkhishwari. Ubaba umkhishwari uyicelele yena ukuthi ngimenze bukhoma. Ubaba umkhishwari uthe uzokhuphula manje. Uyicelele yena. Indoda esengiphile nayo kakhulu. Angifuni bese uyasaba wena uthi hayi mangiya kadokotela u2 + 2 bayongiveza ebalazweni ukuthi ngihamba khona. Hayi angiyenzi le nto mina. Umuntu une secret yakhe. Phela lento engiyenza la amasokisi akuthiwa yini ama secret. Kufike kube nesokisi lele lide lifika la. Bese kuba nesokisi lele lifushane. Abantu abagqoka ama secret enhlizweni. Bangacabanga ukuthi mina lento engiyenza la wonke umuntu umenza nje. Cha, umkhishwari uyicelele baba umkhishwari. Umkhishwari siyenza bukhoma khehlela mina. Siyenza bukhoma kunikeza amandla manje ngokuhlambulula. Khuluma nale ndoda ke mkhishwari. Khuluma mkhishwari yonke into efunayo ke sizwe ukuthi uthini mkhishwari. Amatekisi yami. Abuye kanje. Okay. Unawo amatekisi yami. Amatekisi yami wonke abuye. La uthela khona. Funa edeka abe maningi. Funa amatekisi yami ngiyawacela. Ngilande wona amatekisi yami abuye. La bese aqala afa. Awabuye. Shona konke ukufuna umkhishwari. Shona konke. Umuzi wami sitheleke nami ngibe umuntu. Ngihamba endaweni. Bangibona ukuthi umuntu. Cela lo kamanda abuye wonke. Ungakhali mkhishwari khuluma phela ngithi lento ifuna nguwe mkhishwari. Amandla. Hayi, ufana.